Isizathu esenza izinhlungu zokuphela kobudlelwane bayizolo zibe buhlungu nanamhlanje ukuthi mina izolo bengimthanda nginethemba lokuthi ngizobe ngisenaye nanamhlanje. Manje-ke ilanga lanamhlanje liyangikhumbuza ukuthi lona leli bengiliphupha izolo sisenyamanye naye. Lithi kwenze njani ngafika kulo ngingasaphelele lingibuza ngaye. Lingikhumbuza namaphupho esasiwaphupha sisalala naye. Lithi ukuphula kwami inhliziyo yakhe kufana nokuphula izithembiso kulo ngangithe ngizofika naye. Ilanga lanamhlanje lingibuza ngaye. Lithi uphi lo obefaniswa nokuphuma kwami? Ngathi usangishiya ngenxa yamaphutha ami. Lathi Sicelo ubungembambe angahambi ngingakafiki bengifisa ukumbona. Lithi bengifisa ukuba ufakazi wobumtoti bephimbo lakhe uma efona ukuze ngizokwazi nokuxoxela nelanga elizayo ngobuhle bakhe noma sengishona. Lithi selifisa ukufana nezinkanyezi naleya nyanga ebusuku ebihlala isibona. Njalo uma ngifaka kahle umcamelo phansi kwekhanda lakhe ebusuku uma ehona. Lithi selifisa ukuba leliya langa elathi malishona lashona lamshiya sekhona. Lithi liyezwa buyabatshazwa ubuhle bothando lwethu lolu mina ngalona. Ilanga lanamhlanje belingibuza ngaye. Lithi uphi lo befaniswa nokuphuma kwami? Ngathi usangishiya ngenxa yamaphutha ami. Lathi Sicelo wakwazi ukukhanda izithembiso zokufika naye kimi. Manje ubusuhlulwa yini ukukhanda inhliziyo uma iphuka endleleni? Ngathi langa ngazama. Wathi ukuxolelwa kwephutha kuya ngobukhulu balo. Wawusumkhulu kakhulu umonakalo. Ngalicela ithuba lesibili wathi akanalo ngoba kwangelona ithuba lelayenginike lona kwakuyinhliziyo yakhe mina ngayiphula. Wathi akasakwazi ukuhlekisana nami ngoba usehlala ekhala. Wathi akasakwazi ukuba sothandweni oselifelwe ukuthemba usecela ukusala. Wayesecela ukungala. Laphendula lathi ilanga uzenzile akakhalelwa lobudlelwane uwena wabuhenga kodwa Sicelo wawusenethuba wawusangamncenga. Yayisafana nemoto inhliziyo yakhe yayingafile phela yayiphukile. Ngezinye izithembiso Sicelo wawusangayikhanda. Sicelo wayesangakuthanda. Noma ngabe futhi yayifile wawusangayidonsa igugele kini egcekeni. Sicelo wena washiya inhliziyo ephukile endleleni. Kwaze kwafika omunye wayikhanda yahamba namhlanje sigitshelwa omunye. Lakhuluma lawo magama qede lashona ilanga. Yingakho namhlanje ngenza inhlambuluko ngikhumula inzilo yalolu thando selwafa. Nawe ngiyakukhulula kulobudlelwano kubo usuyolala ngokuthula. Nalana bengithi angineke. Imizwa yami kolayini balenkondlo bese ngigcina ngokuyithula. NguSicelo Mpungose.